Oh, Mthandeni. No longer this one is called Paris. Guess what? KZN stand up because we've got the legendary Maskandi artist Mthandeni in the house. Yes, he is in the house. Let's drop a bomb from Mthandeni. That's what's up. Foggies. Ngibingelela kakhulu kubalaleli beGagasi FM. Lo bingelelayo ke umsho uvenkani kwaba nenkani indaba ngumfana odabuka nje le emakhaya owayesenga inkomo elusa inkomo ekhetha amankonyane eqoqa nezimbuzi. Awuzeke. Namuhla ubatshazwa eSouth Coast, eMidlands and North Coast nangaphesheya kwezwe lethu akukho longahambile khona. Akukho la ongenala khona idumela khona. Abantu bayakuthanda mfowethu italent lakho umculo wakho. Iminyaka yonke nizithola umculo omusha la kuwena and uthopa ama charts ngapha uhlokanisa unyaka ngapha. Thola ama award ngapha. Wenza ama collaborations ngazi siwacabula ngenzeka emculweni noMaskandi. Absolutely. Lazi lapha kamizile ngaMaskandi. Yebo, siyajabula kakhulu ngibonga nje support kakhulu yabantu. Ngiqala ngibonga uNkulunkulu mina ukuthi yenzayo ngoba ngiyakholwa. Bese ngibonga ukuthi uNkulunkulu aphile kubantu bebe nothando nomsebenzi wabo ngomthandeni. Nanokuthi ke artist creative kakhulu. Creative Maskandi yebo. Nginsizwa ngijonga ngiyasenga ngiqoka kahle. Oh my gosh, yes. Ngisuka endaweni yasemakhaya kodwa imiqondo wami ushafu indlela esimanga because ngikwazi ukuthatha uMaskandi ngifake kwabanye ama genres. Khona kuma piano, khona kwi hip hop na khona ama genres nje ewonke nawukholo futhi ngiyalinka khona. So uMaskandi awusafani nakuqala, ushintshile. Ko TikTok ngiphuka uMaskandi yabona nje wonke umuntu uyakhisha. Umuntu wami eParis igucci njalo njalo yabona. Yeah. Ukhona i-album like TikTok style. Velable ligama lethu. No, thina singamaciko ke lapha kuMaskandi. Lelo gama lelo lalingasho lendlela le. Lalisho ukuthi umuntu akaboni. Inja iboni yabona. So wenza i-dog style, wenza style sezinje. Yini le nto nje sikhuluma ngayo kantweni? Azang? Ukuthi Mthandeni sikhuluma ngayo. Yeah, when I look at your songs, ngiyabona la usebenze noLwa, wasebenza noMcebo Sikode, and now uMahu. Mawuzohlala phansi ukhethe labantu besifazane or ama-artists la ujele ukusebenza nabo. Into nathi emana is it na plan ukuthi sifuna ukusebenza nomuntu okade nikhetha kanjani? Ya siqale mina ngiqale ngifike ngishaye i-beat. uMaskandi ayikho i-beat. uMaskandi ngibafaka upastika, ngifaka inkostina, ngifaka iskiti. Kodwa singabiza nge-beat. Okay. Ngokwe-language. La. So ngishaye i-beat, mase ngishayile i-beat. Bese ngiyahamba ngiya kwi-event e-powerful. Njengabo Dante July kanjalo, njengabo Beach Fest. So ke bangifika lapha ngiyazi ukuthi sound ivela lapha isuke ibalansile. Then ngifike ngishaye performance yomhlaba. Then abantu bese beya catch up from there. From lapho yabo. So babe catch up abantu bese ke siyaqala siyavota ke manje ukuthi ke ubani esingamdonsa kulamanye ama genre. Futhi asimdonsi ngokwe brand yakhe ukuthi mkhulu. Kuya dependa ukuthi uzoqualify yini ngaleso sikhathi. Njengamje shuthi ngingalandela. Next year mhlawumbe sinawe. Ngithe. Angeke ayinohlezi. Uyiyona lento, uyiyona lento equalifyayo ukuthi. Umbona Kuthumbese uyambona? Ngiyashaya 10 rand, ngiyashaya 10 rand. Shaya. Man asfoka. Ngithi mfethu into engiyibonayo nguMaskandi artist. Yes. Kodwa alikho icebo lakhe lifana nelinye. Ngaso sonke isikhathi uyashintsha ushuni kaMaskandi. Awusawona lo shuni lo mdala esiwaziyo. Ingabe mawubuka nje manje uMaskandi as a genre of music. Ubheka nje mhlambe nje masihlamba nje 10 years
Bebe kunjani ngesikhathi mobu? Uyabona into eyenza ukuthi ushintshe umaskandi ake ngikhulume nje ngami uyabona njenge artist enile-follow iningi nabalandeli abaningi mina yabo nami ngibazi ukuthi ngabagcina kanjani baningi kakhulu so nginabalandeli abaningi I think unombolo 1 umaskandi ngoba nabalandeli abaningi so ngiyayihlupha ngokuthi ngilalele ama-artist amancane afikayo then ngilalela ama-albums angiwabukeli phansi ama-artist amancane always iwona ahlala powerful ama-artist amadala kwi-industry yabo so mangisuka nje eJohannesburg ngitravela ngisemotweni ngilalela kakhulu ama-artist amancane bese ngizwa ukuthi umhlaba usumuvile usula phinde ngilalele yonke lokhu hlobo lomculo othandwa youth ngaleso sikhathi uyabona especially ama-2K ngiyabona so bese ngiyazi ukuthi ke okay ama-2K njengamanje ungathi angala so yiphi into engayenza njenge-vocalist noma njengomculi kamaskandi kodwa futhi then bese kuqhamuka uParis kuqhamuka uGucci kuqhamuka uShepis ejezini bese vele kuyanyiwa once ngiyabona. Okay, I want to talk about uGucci. Tell me about it. Yaqhamuka kanjani? Uzusebenza noma kunje? Nifike kanjani lapho? iGucci ke uyazi ukuthi laphana ngithi sidudle Mercedes. Sidudle Mercedes. Uyabona ke thina njengensizwa masikhuluma yazi ukuthi Gucci into efuna nifisa noma ubani so iGucci imama elibalekile uyabona because iGucci ngeke vele uyilahlele nje noma yini ukuthi nosena inyama namajida usulahlela iGucci ngiyabo into ekhetheke so ngithi Gucci la ngisho ukuthi mina ngidrive itaxi